Ya bafowethu, kukancane ukuthi ubone umuntu wesimame esizwa omunye umuntu wesimame kunalokho ukhetha ukusiza indoda angayazi. Kwenziwa yini lokho? Abantu besimame banenye ingqondo. Hlezi ngitshela abantu ukuthi mangathiwa emhlabeni siphila samadoda phela. Ngabe abantu abafi. Yayizwa leyo nto leyo. Yabo nje silwa njena nje abafazi. Basiqhatha abafazi. Umuntu wesimame bafowethu wadalwa wangaphiwa ingqondo zokuyicabangela yena. Ukwazi ucabanga namanje. Ucabangela into ayifunayo manje. You understand? So kuyingozi ngempela ukuthi uthi umuntu wesilisa usebenzisa ingqondo zikanyoko noma zikadadewenu. Usumdala unentshebe nempandla kanje. Tshebe inempandla kanje. Usebenzisa ingqondo kanyoko. Angisho ukuthi omama nibathathe kancane. No, banomsebenzi wabo. Yabo nje ngoba singaka nje singamadoda. Shanga amasenda amakhulu nje. Yibo labo mama. You understand? Basifundisa ukugqoka amabhlu, basifundisa ukufaka icathulo, yonke into nje esiyenzayo. Ngisho nokumithisa sakufundiswa yibona. Kodwa uma indoda kumele uphume ngaphansi kwe-pit court control. Ya, kanyoko. You understand? Ulandele ezinye insizwa. Julukele lo mhlaba. Ungavumi ukukhulela ngaphansi kwe-pit court kanyoko uzoba nenkinga. Yayizwa leyo nto. Sokuxosha thina mangabe sesifuna ukukhuluma indaba eziserious sokususa la uhambe. You understand? Because wena nengqondo zabantu besimame kumele le emakhishini yogeza ithumbu. Yayizwa leyo nto. Umuntu wesimame bafowethu ayikho into akayenza enze umphakathi. You understand? Umuntu wesimame misela ukwenza into for indoda yakhe or abantu abakhe. You understand? Kodwa indoda iholizwe iphinde ihole nabo abantu besimame. Yayizwa leyo nto. Part 2 yezayo bafowethu. Bani no like ipage lami phungale nje ngqo Facebook. Yeah.